Zulu yefihlakalo somandla somathamsanqa sondla phambi wakho nangale yure Nkosi emakhosi sikumema simakade akukho singakwenza ngaphandle kwakho sonenani xhomekeke kuwe Nkosi emakhosi. You are the first and the last. Banathi ke simakade xa siqala izwi lakho simakade sitho izwi esilithunywe nguwe Nkosi emakhosi nangunyana kuba womphambi kwakho mthumile Nkosi yamakhosi uba siphile izwi ngobusuku banamhlanje mambathise Nkosi emakhosi ngomlilo wasezulwini thoba amandla akho Nkosi emakhosi phezu kwakhe kusele Nkosi yamakhosi kukho konke bawami okubi in the name of Jesus Christ. Vula ke bawami nathi inhliziyo nengqondo zethu bawami zilamkele izwi lakho ingene Nkosi emakhosi lisikhulise nathi in the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ, Lord, we pray. Amen. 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 Sithathele ithuba sibongelele egameni lenkosi uJesu. Sibonge ukuphinda sihlangane namhlanje kuyi-Tuesday. Hallelujah. Amen. Ukuze sizokhuleka. Amen. Nanokuthi ke sishare izwi likaNkulunkulu. Amen. Ngiyacabanga ukuthi ngafisa ukuqala ngale announcement esesinayo yokuthi sizobe sise KZN. Kunabazalwane kufanele siyobabhabhatisa e-KZN nge-25. I-25 is next month. Hallelujah. Amen. Siyake e-KZN as it is close to between Pietermaritzburg and Durban, or close to Durban. Injalo indaba. Hallelujah. Bathi kuselo kuse Botha Hill. Botha's Hill. Yeah. Botha Hill or Botha's Hill, something like that. Amen. Abazalwane abaningi abafisa ukuthi babe khona ngoba kukhona abanye abafuna ukuhamba nje nathi abasikhaphayo abaya nathi eKZN. Amen. Especially kabangena transport but abafisayo ukuya sithena nje siza banethuba lokuthi mabebhalisile sibazi ukuze kuzo-arrangeka ngendlela ekahle. Amen. Bese kuthi ke abakuzo lezo ndawo kabanye ngoba khona abanokusifonela bacelayo ukuthi bafisa ukwazi ukuthi kubhabhatiselwa kuphi. Ama-details wakhona cishe bazocontacta umama Mambuli egameni lenkosi uJesu. Ifoni yakhe ke ithi 081 669 8482. Yiwo amafoni number bazothola khona ama-details kuye. Amen. 081 669 8482. Ama-details bazowathola lapho abadinga ukuba khona. Hallelujah. Njengoba bebaningi abasitshelayo abakhona eKZN naDurban bayasitshela bakufonele nje namhlanje ngoba kufuna baku-4 3 bathi bafuna ukwazi. Amen. So ke siyabonga uNkulunkulu sicela ukuthi sikhulekeni bazalwane ukuthi kube successful kuphumelele kwenzeke intando kaNkulunkulu ngoba esikhathini esikuso kula kungenelela kakhulu uSathane. Hallelujah. Kodwa ke sifisa ukumazisa naye la khona ukuthi ngeke alunge wahluleka esiphambanweni. Amen. Ale ngathi kusesiphambanweni nje kwakwehluleka. Amen. Wawazama amaqhinga wonke uSathane. Sozalunga. Wawazama wonke amaqhinga. Amen. Ukuthi anqobe inkosi. Anqobe uNkulunkulu kodwa yena udalwe ubi. Uyawathatha uSathane amajama. That is why masindisa ufuna ukusibuyisela emuva. Yes. Avuse nabafundisi bakhe abazosibuyisela emuva. Akisho ke kakushumayela umlayezo kaIsrayeli. Ukuthi uIsrayeli kwathi ehamba endleleni kwakwazi ukuthi uIsrayeli wahlangana. Angisho bekuyingqubo evalela. Bekuhlangana emaphunya lapha eEgypt.
wathi uIsrael wathi no sebejikela uMoses bafuna bayimisela amadoda bathi sifuna ukumisa amadoda azosibuyisela emuva. Haleluya. uSathane uyawavusa amadoda ocabanga ukuthi wena akusaphambili kanti akusemuva akubuyisele emuva sewukholwa uzibona uyikholo elilungu ngoba usuku hola ngamadoda akubuyisele emuva ukhishiwe Egypt wona akubuyisela khona. Amen. Agcwele umhlaba wonke ayashumayela kodwa babuyisela kuphi? Amen. Ngoba nelikholo fanele lilungiswe la endleleni. Lilungisela ukuyongena awukwazi ukungena ungalungile eKhanani. Uzasuka wehlulwe ngabantu baseKhanani. Bakufundisa ukukhonza izithixo nezithombe. Jesus. Manje kunamadoda umsebenzi wawo ubuyisela abantu emuva. Sithi sibashumayeza ukuthi kuyiwe ezulwini la. Kwenza ngobungcwele bona bathi kuyiwe emuva. Abuyisela abantu emuva. Amen. So manje ke lithi iBhayibheli wathi uIsrael simisela amadoda asikhathi induna la. Esizosibuyisela kuphi? Emuva. Jesus. Awukhona induna ayibuyisela abantu emuva. Amen. Besibhekene nesitha la. Akancane ukungena phakathi kwengcube evane. Avusa wakhe amadoda. Kodwa wasa abantu phambili ababasa kuphi? Ababuyisela la bekhishwe khona. Kune reason yokukhishwa. Ukhishwe ukuthi uyongena. Kodwa futhi ngeke ungene. Ngasho ukuthi ku place of preparation. Hallelujah. Amen. So ke sizoshumayela umlayezo wesikhathi. Amen. Fear not. Amen. Hallelujah. Amen. Singakangena endabeni yethu ungene nami lapha kuSamuel chapter number 2. Verse number 12. Ngiyafuna no verse number 22. Siyabingelela abazalwane bonke egameni likaJesu. Abantwana bakaNkulunkulu. Abana lo mlayezo ukubuyisela abantu emuva kufanele sibe nesikhathi sabo. Amen. Sike singene sijule kuwo. Yes. Sikhuluma ngohlobo labantu olubuyisela abantu emuva. Amen. Amen. Luthi liyashumayela lo kodwa libuyisela abantu. Amen. Lubadlisa izinto uNkulunkulu abasuse kuzo. Amen. Amen. Funda la. First Samuel chapter number 2. Verse number 12. Yes. Isihloko sakhona sithi ububi bamadodana kaEli. Uyabona la kunenkinga la. Ububi bamadodana. uEli umpriest. Kodwa amadodana amabi. Yes. Amen. Amen. uEli yini? Umpriest omkhulu. Kodwa amadodana kanjani? Mabi. Awufunde la. Amen. Verse 12. Uthi amadodana kaEli ayenjengabantu ababi. Ayengamazi uJehova. Uyabona umuntu ongamazi uJehova. Noma ngageza ngahlobo lwensipho ekhona emhlabeni. Kodwa uhlala mubi ngoba kamazi. Amen. Amen. Umuntu noma ngaze shumayele kodwa maye ngamazi uJehova eshumayela ngaye. Usuka bemubi eseshumayela ngoba kamazi uJehova. Amen. Amen. Amadodana kaEli lithi iBhayibheli ayengabantu ababi. Ayengamazi. Umuntu ongamazi uJehova uba mubi. Hallelujah. Ukungamazi uJehova uba mubi. Amen. Ngoba uJehova uzisa umuntu owazana naye. Amen. Amen. Mawazana noJehova uba umuntu omuhle kuJehova. Ngoba uyamazi uJehova. Manje iBhayibheli amadodana kaEli ayemabi, ayengabantu ababi. Babengamazi uJehova. Hayi ungaphinde emhlabeni kaJehova ungamazi uJehova ngoba uzoba mubi. Amen. Amen. Ayenzani la madodana ufunde kancane. Amadodana kaEli ayengabantu ababi. Ayengamazi uJehova. Yes. Kwakungekho umthetho wabapristi Kwakunomthetho. Ukuba nxa umuntu enikela ngomhlatshelo kufike inceku yompristi
kufike inceku yompristi inyama isabila iphethe ngesandla igwegwe emazinyo mathathu asikuye kuzosithathela isikhathi ihlabe ngayo verse number 22 yes verse 22 uthi Eli wayesemdala kakhulu wezwa konke amadodana akhe akwenza ku-Israyeli wonke nokuthi ayelala nabesifazane abebekhonza ngasesangweni kwetende lokuhlangana. Uyabona ukuthi abantu babi lapha. Uyabona amadodana wenu mabi kangakanani? Uelsela kugile mdala. Awu amen. Amadodana akhe aphambanisa izinto. Lithi iBhayibheli ayelala nabesifazane egeyithini lasethempelini. La khonzwa khona uNkulunkulu. Hallelujah. Mabi lamadodana awamazi uNkulunkulu. Uyabona umuntu ongamazi uNkulunkulu wenza noma yini. Uthole abandlene eJordan nabo bonke abamama balele ngoba ngamazi uNkulunkulu. Ma umuntu engamazi uNkulunkulu wenza noma yini. Ivangeli ukuthi uyashumayela limvimbi ungenzi isono ngoba ngamazi uNkulunkulu. Oh amen. Isono sidliwa ngefork and knife ma ungamazi uNkulunkulu. Awusabona noma sendaweni engcwele ulala namakhosikazi khona la. Lithi iBhayibheli ayengabantu ababo amadodana kabani? Ngoba ayengamazi uNkulunkulu ayelala nabesifazane ethempelini. Into eyenzakala nabafazane abamazi uNkulunkulu. Oh amen. Mawazi uNkulunkulu isono uyasibaleka. Amen. That is why nabafundisi banamhlanje bajola baze beqhubeke. Bathi balusile badla khona la. Ubona abantu bayakuphula nakathi ngabafazi babo. Emabaya badle kaNkulunkulu endlini kaThixo sekunama girlfriend nama boyfriend nabafundisi bakhona. Inkinga bamazi uNkulunkulu. Ngoba uma ungenawo uNkulunkulu wenza noma yini. Ayinto into evimbelayo ukuthi ukwazi ukubaleka isono. Amen. Hawu amen. Amen. Madodana kaEli ayingabantu abahambi. Jesus. Abengamazi uNkulunkulu. Kodwa Eli bekuwumpriest. Hawu amen. Ukuthi uzalwa umpriest akusho ukuthi uzosindisa. Ngoba kuba isinqumo sithathayo wena. That is why amabandla namhlanje makungafa ileader lakhona kuthatha amadodana. Ayingamazi uNkulunkulu. Oh amen. Amen. Thatha amadodana akhona aqhubeka wamazi uNkulunkulu. Amen. Ungathatha into ehlazo uzayibeka epulpitini kaThixo. Engazani noNkulunkulu. Besivulela kube ifreeway yomjolo le. Kuvulelwa zonke izinto engafuneki la ebandleni. Ngoba lo take over kamazi uNkulunkulu. Amen. Oh amen. Angisho baningi bayashumayela la emhlabeni. Kodwa inkinga bamazi uNkulunkulu. Benza noma yini leso ibefaka yonke into emabandleni ngoba bamazi uNkulunkulu. Bangcolisa ithempeli likaNkulunkulu. Amen. Madodana kaEli ayengabantu ababi. Umuntu ongamazi uNkulunkulu mubi. Haleluya. Noma ngaqoka kahle mubi. Noma ngabana amamiliyoni mubi. Noma ngadrive imoto enkulu mubi. Akamazi uNkulunkulu. Noma ngahlala kubadouble stone mubi. Akamazi uNkulunkulu. Haleluya. Ukuba risha kumenza umuntu azane noNkulunkulu. Ukuba nemali kumenza umuntu azane noNkulunkulu. Noma umuntu angaba namabhizinisi onke khona umhlaba kumenza umuntu azane noNkulunkulu. Haleluya. Umuntu mayengazani noNkulunkulu uba mubi. Haleluya. Abanye babi sebeshumayela ngoba baphambanisa indlela kaNkulunkulu. Oh haleluya. Bathatha ngoba right bakuletha kuleft kuyaphambana. Abamazi uNkulunkulu. Bayafana namadodana kaEli. Anethi iBhayibheli ayelala nabafazi endlini kaThixo. Into yenza balale nabafazi abamazi uNkulunkulu. Haleluya. Ubona mabadlali igcwele yonke lento inkinga abamazi uNkulunkulu. Amen. Bafaka amawayini njena ebandleni abamazi uNkulunkulu. Haleluya. Baphendula ivangeli kaNkulunkulu balenza kube ngena abamazi uNkulunkulu. Inkosi yami. Oh haleluya.
Oh hallelujah. Cela amakhandlela alayite amabandlela abamazi uNkulunkulu. Amen. Kuney'tulo ezinhle ey'bekwa la ey'bekelwe abafundisi inkinga abamazi uNkulunkulu. Hallelujah. Bagijime bayothwala bathwalele ukuthi badle khona abamazi uNkulunkulu. Bayafana namadodana kaEli. Ngoba ayelala kusho ukuthi ayesebenza ethembelini lamadodana. Ayesebenza endlini kaThixo kodwa engamazi uNkulunkulu. Ngoba bakhona abantu bayasebenza endlini kaThixo kodwa abamazi uNkulunkulu. Hallelujah. Madodana kaEli ayemabi. Ayengamazi uNkulunkulu. Umuntu angamazi uNkulunkulu wenza noma yini. Hallelujah. Hayi amen. Yalo sabe gijimisa imali ngefambili. Ngoba abamazi uNkulunkulu. Amadoda angamazi uNkulunkulu enza noma yini noma kanjani ashintshe indlela kaNkulunkulu. Enze kube ngale ndlela bona abafuna ngayo. Abamazi uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Madodana kaEli hayi ngabantu ababi. Babengamazi uNkulunkulu. Balale nabafazi ethempelini ngoba abamazi uNkulunkulu. Amen. Bajole babuye bazoworshipha abamazi uNkulunkulu. Hallelujah. Bahambe bezizinto ezingcolile ngaphandle babuye bazokhonza uNkulunkulu ethempelini kaNkulunkulu. Amadodana kaEli ngabantu ababi. Ngamazi uNkulunkulu. Hallelujah. Awufunde angikho kakhulu la. Ngiyandlula kahle kahle. Eli wayesemdala kakhulu. Wezwa konke amadodana akhe akwenzayo ku-Israyeli wonke, nokuthi ayelala nabesifazane abebakhonza ngasemnyango wetende lokuhlangana. Wathi kuwo, nenzelani izinto ezinjalo na? Yes. Ngokuba ngiyezwa imisebenzi yenu emibi kubo bonke laba bantu. Uthi wena ngoba ngiyezwa umsebenzi wenu, nathi sizwile imisebenzi yabantu abenza ububi ethempelini kaThixo. Hallelujah. Ukuthi endlini kaThixo benza ububi. Ekumele simkhuze emhlabeni. Kumele umhlaba uzwe ukuthi sizokhuza ububi obenziwe ethempelini likaNkulunkulu endlini engcwele. Sendlini engcwele la. Funda. Qethe. Hayi madodana ami, akusilo izwi elihle engilizwayo lenekwa ngabantu bakaJehova. Lenekwa ngabo bani la? Abantu bakaJehova. Uyazi abantu bakaJehova bayakhala. Bathi yasisihola izimpumputhe la. Oh amen. Amen. Lana silithwa ngabantu abangazi la kiwa khona. Awu bakhona esontweni. Amen. Ngoba bayalida abantu bengazi kodwa la kiwa khona. Asayibelida ngokwendlela yabo. Jesus. Oh amen. Ngoba la kiwa khona kanjani? Ukuthi indlela yobungcwele. Amen. Elithi iBhayibheli ku chapter 35 verse number 8 uthi kuyoba khona indlela nomento angiyothiwa ngiyabangcwele ongcolileyo kuyikhamba la. Oh amen. Ngoba le indlela yobungcwele le. Oh amen. Kuyoba khona indlela nomento engiyothiwa ngiyabangcwele ongcolileyo akayikhamba kuleyo ndlela. Yindlela yobungcwele lena. Amen. Hallelujah. Eish, funda. Uthi hayi madodana ami, akusilo izwi elihle engilizwayo lenekwa ngabantu bakaJehova. Akusilo izwi elinjani la elihle elinekwa ngabantu bakaJehova engilizwa elinekwa ngabantu bakabani? BakaJehova. Awufundele verse elandelayo ulizwe ukuthi lizothini. Elithule lo verse. Umuntu ona kumuntu. Uma umuntu ona kubani la? Kumuntu. Uyabona ukuthi kunzima la. Ungona kumuntu. Yeah. Kodwa wakwazi ukuthi ukhona umlamleli. Kodwa mawungona kuJehova ubani ozokulamlela. Yeah. Hallelujah. Amen. Funda. uNkulunkulu uyakumahlulela. Kepha uma umuntu ona kuJehova uyakulalulelwa kubani na? Abantu mabona kuJehova bayolamlela ubani? Jesus. Ngoba badelela uJehova mabenza lezi zinto ethempelini lobungcwele endlini yobungcwele endlini kaThixo. Uthi lana ma umuntu ona kumuntu khona uNkulunkulu. Amen. Kodwa umuntu mayengona kuNkulunkulu
ngoba uJehova uphosana esogweni nje uyalanyulelwa kubona ngoba usimakade uphosana echibini lomlilo ubona ongalamlela umuntu hayi umuntu engona kumuntu kodwa hayi kuJehova bazalwane singoni kuJehova asone ebantwini hayi kusimakade ngoba kusimakade akekho yasilamulela abantu bashintshe ivangeli likaThixo balenza kwaba yinto yabo bona kusimakade. Hallelujah. Awuya lapha kuKorintiyane chapter number 11. Hallelujah. Amen. Chapter number 11, verse 1. First or second? Second. First Corinthians chapter 11. Second Corinthians chapter 11 from verse 1. Isihloko sakhona sithi ukuziphendulela kukaPawulu ngomsebenzi wakhe nangezinhlupheko ezamvelela ekushumayeleni kwakhe. Inhlupheko ezenzani? Ezamvelela. Akusho ukuthi mawukhona fanele uma zibehlele inhlupheko lapho. Nawe fanele uyilindele kulesikhathi. Hayi amen. Asizuhamba ku red carpet. Amen. Sizo siyofika ezulwini. Amen. Ngoba sibhekene ne-enemy la. Awu amen. Asimnandi ukulahlekelana noNkulunkulu. Asimnandi ukuphanishwa uNkulunkulu. Asimnandi ukuxoshwa uNkulunkulu ezulwini. Akekho usathanda relax exoshiwe. Azi kahle vele ukuthi esogwini. So ufuna ukuhamba nabaningi. Hayi amen. Including abade beshumayela. Jesus. Oh hallelujah. Amen. Ucabanga ukuthi relaxa. Angisho refa ubani aninigma azazi nabo Rafael bakwatile. Amen. Bakwatela ukuthi uSathane wabadukisa ezulwini. Awu amen. Amen. Naye ukwatela ukuthi waxoshwe ezulwini. Amen. Uyayazi punishment kaNkulunkulu. Uyayazi anger kaSimakade. Amen. Uyalazi ulaka likaSimakade. That is why edala ngabantu emhlabeni. Oh amen. Enza sure ukuthi mabalahlekelana noNkulunkulu njengaye forever. Hey bawo. Manje lo Paul uyayiphendulela inhlupheko zivelela uPaul. Uyangichaza uPaul. Yes. Ukube besoke sibe lesikhathi sesifunde lapha kuma ubani konje Philip. Hayi, yeke ungayifundi. La sikafundi la. Sike sichaza indaba kaPaul ukuthi uPaul wayesekwelinye izinga. Leli izinga limthole esakhuluma ngencwadi yezenzo. Amen. Amen. Ethi sewukhetha ukufa ngenxa yevangeli. Amen. Uyabona bangakafiki kuleso stage. Awu amen. Amen. Kusho ukuthi awukamazi umkhonzayo. Uyabona uPaul kune stage la athi sengikhethe konke, ngikhethe ukufa kunokuphila. Amen. Ngenxa yevangeli. Amen. Hayi ukuthi ufele into ufele ivangeli. Oh amen. Fanele ufika ku maturity stage la ungakhetha ukufa sewufele ivangeli. Hallelujah. Ngalenye izinga likaMphosoli Paul. Ngiyamezwa nje bake bazama ukumkhuluma ubona uyabona lo muntu sesewunana kamazi uPaul. Bakhuluma uPaul bammisquote, bammisinterpret uPaul. Ubone nje ukuthi labafundisi bomdlalo laba abafana namadodana kaEli. Awu amen. Bathi bayashumayela kanti bafana namadodana kabani? Awu amen, basadlala ethempelini likaNkulunkulu, badlala endaweni engcwele. Awu amen. Awu hallelujah. So uPaul ke unestage akhuphuka kuzo. La esazi khona ukuthi ivangeli liyinzuzo kuye. Amen. Athi konke okunye ngikushaya indiva ngenxa yobukhulu bokumazi. Kusho ukuthi fanele umazi ezingeni likalokukhulu. Hayi amen. To a very higher level. Mase umazi kulo level. Khetha ukufa. Yes. Uyabona mase wena nokholo usuka lana ngisho ukudla kuthiwa kukho uthi ukudla kukho uthi Jesu wami. Hallelujah. Yobesa Antoni uJesu wami akho kudla tafule akho
ukudla endlini awesatisfy muntu izimo mazikuwo. Haleluya. Ngoba liyadingeka izimo maze zingeni lobukhulu ebuNkulunkulwini. Amen. Ngoba uJesu mase ungandlula endodaneni sawufika kustage sokuthi uNkulunkulu. uJesu uyaphinda iyokwesa akho kudla etafuleni abantwana abanambi. Oh, haleluya. Ngoba sawumazi kulevel high. Amen. Kwafa indoda la uJesu wayezolanda wena ukuthi Yesu. Amen. Awufundeleke la verse number 1. Verse number 1. Sengathi mina ngibekezelela ebukhulweni bami. Awubheke nje umphatheli ukhuluma emazwi kanjani. Uthi ngibekezeleleni ebukhulweni bami obuyingcosana. Ubula kodwa kunjani? Ngoba okonke kaNkulunkulu kulomhlaba kubukeka kuyisiwula. Amen. Kanti uhlakaniphile emazulwini. Haleluya. That is why athi umpostoli buyingcosana. Haleluya. Oh, amen. Ngoba wena waziwa ngamazulu. Amen. Oh, amen. Manje uthi ngibekezeleni lobulo obuyingcosana. Amen. Namhlanje ngizothi ibandla likaKristu ake lingibekezelele kulobulo obuyingcosana. Ngoba ngizokhuluma imfihlo yamazulu. Ngizokhuluma ivangeli lasezulwini hayi labantu. Angizili ngizoshumayela ivangeli labantu. Ngizoshumayela lasezulwini. Manje ngilingisa amazwi kaPastor ngibekezeleleni ebuleni bami obuyingcosana. La ebantwini mawushumayela ivangeli lemfihlakalo uyisiwula. Mawushumayela ivangeli lobungcwele uyisiwula. Awu, amen. Ake nimbekezeleleni ke la kulobula bami obuyingcosana. Buyingcosana mawumbheka ngisiwula. Kodwa ezulwini babona omunye umuntu ohlakaniphile owuzibekela igolide lakhe lezulu. Ngoba lithi iBhayibheli kuyosiza ngani uyibekela ingcebo emhlabeni. Awu, amen. Uyabona mawumuntu ohamba ongamazi uNkulunkulu ukwazi la ukuyibekela ingcebo la nenhliziyo yakho besibana. Kanti ngale kathi uyibeka ezulwini nenhliziyo yakho iba sezulwini ingcebo ezulwini. Amen. Ungalalela abathi beka ingcebo la uthe uNkulunkulu nina umsebenzi wenu funana okwasezulwini. Seek first the kingdom of God and his righteousness. Amen. Seek the righteousness of God. Amen. Hallelujah. Amen. Bekezeleleni kulobula bami obuyingcosana. Athi uJesu chapter 11 verse 25:8 to 8. Athi uNkulunkulu ngiyabonga Nkosi yezulu nomhlaba. Athi ngoba ukufihlile kwabakhulu nabahlakaniphileyo bakuleli wakwambulela izingane. Awu, amen. Kwambulela ivangeli lambulela noneni. Bathi laba abanamagama labashhlala abashula ivangeli lambulela noneni abangenagama. Manje uJesu ngiyabonga Nkosi yezulu. Ngiyabonga Baba ngoba lokhu kufihlile kwabakhulu nabahlakaniphileyo bakulomhlaba kodwa kwambulela izingane. Haleluya. Haleluya. Awufundeke la verse number 1. Sengathi ningambekezelela ebukhulweni bami obuyingcosana. Awu, obuyingcosana. Yebo, ngibekezelele. Khuluma indoda yaThixo la. Khuluma indoda izinto zasezulwini. Le ndoda mayikhuluma la igcwele izulu. Awu, amen. Nasayisukile kulomhlaba spiritually engasekho kulomhlaba physically yayikhona kodwa spiritually yayikweli kamoya ngoba yayihlala ikhuluma ngezinto zefihlakalo zasezulwini. Amen. That's why umpostoli ngeke baze bamuzwe ngenyama. Amen. Angeke umuzwe umpostoli Paul ngenyama la. That's why bazomphambanisa. Awu, haleluya. Baphambanisa indaba yegrace, baphambanisa nendaba yomthetho ngoba bamzwanga. Bamzwe enyameni hayi kweli kamoya. Bawungamuzwa kweli kamoya. Awu, haleluya. Ivangeli liwumoya. Nawudinga ukulibukela ngomoya. Awudingi ukulamba ngokwenyama. Ivangeli. Amen. Hawu, haleluya. Amen. Ngingakhuluma kuncane nje la. Amen.
awuzwe uJesu uthini khuluma nabapostoli ngike ngayikhuluma lento etraining hey kwadideka abantu ngikhulume uthuma abapostoli ngathi ngakhuluma lento etraining wenze omunye wahlamba nami wathi mfundisi awungichazele kahle le ndaba ngizwe awungichazele khuluma into yabo 2003 angibuza ngathi hayi ushumayela imfihlo ngosana ngathi yabona le imfihlo hayi ngabuza ngathi hani nje le uma uJesu ethuma abapostoli ethi hambani nishumayele ivangeli ezweni lonke uthi hambani nishumayele ezweni lonke ngase ngiyabuza umbuzo ngathi ukulalela nje wena le statement sikaJesu ngocabanga ukuthi bekakhuluma nalesho umlambeni no babe ufika nini la eSouth Africa babe ufika benjani la eSouth Africa yeah hallelujah amen babe ufika nini amen wayengakhulumi nabo no wayekhuluma ne generation to generation ukuthi ayena ivangeli izomultiply to generation to generation hallelujah uthi ke makuvela le nalo lizoshumayela makuvela le generation izoshumayela lo le makuvela le ishumayela le kanti kuzofika isikhathi la generation lishintsha khona kodwa uNkulunkulu besavusa iremnant ngekhathi izogcina ukuthi izoshumayela le labapostoli amen lele labishukela labantu yilo lelo abazolishuma so umbuzo wathi babe ufika benjani la eSouth Africa babe ufika nini benjani thina sasiyobathola benjani over 2000 babe ngafika abapostoli wayekhuluma ivangeli lakho ukuthi izogcwala umhlaba amen ngoba beqiniso ngeke phela lingakasuki ibandla fanele kuze kusuka ibandla bese kusala abamanga haleluya awufundela kamini kaJesu amen number 2 uthi ngokuba ngiyanishisekela ngokushisekela kukaNkulunkulu ngokuba uyazwa lana ukuthi lo muntu lo akashisekeli nje abantu ukuthi bagcwale ebandleni kodwa bafuna baye ezulwini uthi ngiyanishisekela ngokushisekela ngabanye kusho ukuthi imbewu kaNkulunkulu ingene kuwe uyabona ngane kathi ushumayela iqiniso usuke sewungenwe imbewu kaSimakade usuke sewudla izinto zasezulwini usuke sewudla ivangeli likaJehova Sibawo manje sewushisekela njengaye bandla malingenzi kahle ukukhuza right there hey ayenziwa nje lento ebandleni kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu sewungelela kuwe amen awu amen uthi kwenye indawo uthi ngomlomo wami ngimemezela zonke indaba zomlomo wakhe amen chapter 119 lo verse 13 and 14 funda la uthi ngokuba ngiyanishisekela ngokushisekela kukaNkulunkulu ngokuba nginendisele endodeni uyingenza ukuthi umpostoli anishisekele ingoba efuna ukunendisela endodeni amen kodwa namhlanje kugcwele abantu amadoda akwendiselwa kuwo kodwa la umpostoli ubendisele endodeni kodwa umhlaba ugcwele ngamadoda okwendiselwa kuwo that's why bekhona bekhothamela sebengonkulunkulu sebeyakhozwa abantu baphathelwa amabhayibheli madoda amen saze sakubona hey uyazi kwasivelela okwavelela uJeremiya uyazi uJeremiya mawufunda uzokutshela ngalesikhathi amen uverse 7 wakhona amen no 20 wakhona amen unendoda lapha kuJeremiya chapter 20 bathi uphashulu naye bekayifana nalamadodana kaEli amen uphashulu ezalwa umprofeti omkhulu wakwaIsrayeli kodwa emelele noJeremiya engafune ukuzwa lutho ngevangeli kaJeremiya amen phashulu waze wamshaya wamfaka etrongweni amen wamfaka etrongweni emshayela ukuthi ushumayela iqiniso asiye awuqhubekela fasicela ngokuba ngiyanishisekela ngokushisekela kukaNkulunkulu uyabona thina ngoba silana sibiza ibandla leNkulunkulu ukuthi alibuyele buye sishisekela ibandla leNkulunkulu ngokushisekela kaNkulunkulu
Sikhala njengoNkulunkulu ukuthi ibandla libuyele kuNkulunkulu. Alisuke ezandleni zabantu manje. Amen. Hallelujah. Hlala isikhathi eside ezandleni zabantu abalisehlathini ibandla. Manje isikhathi sokuthi libuyele ezandleni kaSimakade. Ngiyanishisekela ngokushisekela kabani? Awufundi iBhayibheli la. Ngokuba ngilenjisele endodeni eyodwa. Enjani indoda? Eyodwa. Kwase kuvela amadoda amaningi manje. Kwagcwala amadoda umhlaba wonke. Kanti la sendisele endodeni enjani? Awu amen. Singakhotha njani la? Ngoba laba abandisele endodeni eyodwa fanele babe ngokhotha omhlobo. Amen. Hawu haleluya. Amen. Siyeke umsebenzi siyeke ukuthi siyoshumayela siuyeke. Shiya umsebenzi wakho kade usebenza kamnandi futhi. Mina bengisebenzela kamnandi. Mina bengisebenzela kamnandi. Mina futhi bengona kamnandi I was happy about myself. Bengasele indaba nokuyohola enye imali. Aphumela ubiswa. Uthi ubiswa lo. And ngaleso sikhathi always mangiphupha irapture ngiphupha ngisele. Ngiphupha kaningi irapture ngisebenza. uNkulunkulu ngoba ngenza kahle why kanti ngisala njalo mangiphupha kanje ngiyasala senze ngaphuma ngiphinda ngayiphupha Amen. Hallelujah. khona la ngamphupha ngikhuphuka ngiyakuye phezulu inyawo zakhe ngathi isuka la phansi ziyaphezulu ngakhuphuka ngaze ngawufika entameni yakhe la ngithi ngiyamahaka khona ngabuyela phansi sesemsebenzini ngaleso sikhathi why njalo ngezwe why mara mangiphupha irapture ngiphupha ngisele kade idols yami umsebenzi akufuneki bese umsebenzi Amen. hallelujah Amen. amen Ngiyanishisekela ngokushisekela kaKristu. Amen. Hayi kwami. Shisekela kaNkulunkulu ukuthi abantwana bakuNkulunkulu to reach heaven. We are here to populate hell and populate heaven. Amen. Hallelujah. Amen. Sebenza nje nje ukuzobuyisela abantu uNkulunkulu baye ezulwini. Amen. To make it heaven. Amen. Hallelujah. Nandaba neyinto. Funa abantu baye ezulwini. Amen. Into ezobasa ezulwini yivangeli leqiniso akusini ivangeli lamanga lama-pretenders in the church. Ivangeli leqiniso elizosa abantu ezulwini. Hallelujah. Awufunde la Usukuba nginike uKristu niyintombi emhlophe. uyabona ukuthi uphosela ukhalelani ukhalela ukuthi ibandla likaKristu elinaba ezandleni zakhe alibambe ngezakhe izandla aliyise kuKristu Amen. lingumakoti ayi amen ongena sport ekubamba ngezandla ulisa kumnindi webandla Hallelujah. asime ngifela ibandla Hallelujah. kodwa ngifela ibandla ekumele nginise kuyo lingumakoti omhlobo. Hallelujah. Amen. Sincede Nkosi. Sisi ngisibandla likaJesu kuye. Yes. Mangimele ngibhabhatise ngizobhabhatisa emanzini ahambayo. Angangilise kuma-swimming pool. Noma ngifuna liye liwumakoti omhlophe ezandleni zakhe. Amen. Angizukulishintsha ivangeli lakhe. Angizukushumayela lithandwa yimi. Ngizoshumayela lakhe. Amen. Ngilise kuKristu. Zingumakoti. Lingumakoti Amen. omhlophe. Amen. Hayi hallelujah. Amen. Uyabona la? Uyayisola wena. Uyothi mawufika mawungangena uma kukwenzekile wagejwa umbuso kaNkulunkulu. Ngeke ukhale ngomotha. No. Uthi angangitshenanga. Amen. Khona ngifihlela kona. Amen. Amen. Uyoyibuza uyayikhalela wena uthi kwenzeke kanjani ngigejwe umbuso kaNkulunkulu kushunyayelwe kanje. Hey. Jesus. Uma ngakubuza umbuzo yini into ongayikhalela ngayo oyilandelela ngayo? Ayikho. Mangathi ufikile awufika ngizwe. Hey. Hey. Uyokhala ngami.
hayi umuntu washumayela kancane washumayela wayekufihla kunye la uzolishumayela linjalo lihla as raw as it is lihlaza linjalo. I'm going to preach it ileyo nto engayibizele evangelini ukuzolishumayela linjalo lingamixiwe. Into yokuqala nje kwamina ngifuna ukuya ezulwini ungibona nje funa kuyogejwa umbuso wezulu nokuthi ngishumayelele ethandwa abantu engathandwa uNkulunkulu. Ngifuna mangishumayela izulu lingilalele ukuthi ngiyashumayela and malingimamele lithi correct. Khulumeni iqiniso mntanami. Angifuni ukuyabuzwa le mase ngihambile ngiyobuza manje washumayela kahle lona wasiyobabhabhathisa kuphi? Ushumayela ivangeli lami babhabhathisa ubani awuveze oyedwa wabhabhathisa sibungulo. Sekumele ngikhothane namavezi hayi angifundisi ingane baba likhona ichibi lasebedside wayebhabhathisa khona. Lamachibi ayisikhombisa lapha kwabhabhathisa ku. Ibhabhathiso sizwe khulunywa ngoJohane. Hallelujah. How ndoda sewushumayele washumayele holiness 99%. Le 1% wayisaphi yona? Swimming pool. Wayisa swimming pool. Sicela funda la. Ngoba kuningi efanele ngeke ukukhuluma. Kepha nginovalo lokuthi Uyabona la umphosoni sekhuluma amanye amazwi ke manje. Uthi kepha nginovalo lokuthi sengiqedile ukushumayela senginisile kuye kodwa bese kufika inyoka. Hey bese kufika umoya wenyoka kugcwele emabandleni namhlanje umoya wenyoka. Hey bawo. Moya wenyoka ugcwele emasontweni manje. Phezu ukudukisa abantu umoya wenyoka. Uthi abaphatha amayithombe zebandla. Uthi ababe ney'nkikha ebandleni umoya wenyoka. The deceiver. Le nyoka yabakhohlisa ekuqaleni kuneweva yiyo le operator manje. Qhamuka seyinamakhanda amaningi awasesiwu-7 manje. Se-modern. Ayidlali. Thola indoda iyalazi iBhayibheli iyalazi yalifunda futhi iyakwazi ukulishumayela iyawachaza amavesi kodwa khona iphesenti elingekho. Asifakwa ukushumayela. Amen. Mina nje futhi ngajabula kusegcwele amadoda azoshumayela la kuyihlela abantu. Hallelujah. Unekushumayela. Hallelujah. Ngoba iBhayibheli lishilo vele umpostoli Paul wathi niqaphele ningabi ngabafundisi abaningi nizomukela ukwelahlwa. Lokufundisa akusiqualification yasezulwini ikholile siyabizwa la sihamba ngobizo la asahambi ngendlela yethu la sihamba ngobizo la ubizela ukuzoqondisa ibandla likaNkulunkulu ulifake esiporweni khona abasikhipha esiporweni. Sihamba ngobizo la ukuthi ezulwini basibize bathini. Pastor mayithi udele konke ingoba uzwizwe ukuthi ubizwe wathini. Hallelujah. Sibizela ukuya ezulwini la. Asibizele ukuthi singena ngokuthi singabapriest abakhulu. Singabo archbishop. Kukumala wena bakhona babo archbishop. Asuka. Inyoka ngiyayisaba yasi. Inyoka yakhothisa iva. Idlala ngabo namhlanje. Bangabo bishop, bafaka ama position amakhulu emangaka. Ngeke ngalezinto. Uyabona i5-fold ministry oyibheka kahle i5-fold ministry. Yonke ibhalwe ngama small letter. Kusho ukuthi akusiyi position le. Mawubheka umpastor ubhalwe nge-small letter la. Mawubheka uprofet ubhalwe nge-small letter. Akusinto yale uthole igama nje. Teachers kodwa bakhuphumele bangaka. Uthi umpastor igama liyabulala. Awufundela siqedeleze. Kepha nginovalo lokuthi njengalokho inyoka yamkhohlisa uIsa
ngamanye amazwi uthi umpostoli lento eyenzeka leqaleni yilento eyenzeka lana ekugcineni. Amen. Mayikwazi ukukhohlisa laba nalabiye bakhohlisa. Ikhohlisa bokuqala, ikhohlisa nabokugcina. Inyoka le. Nyoka le. Hallelujah. Funda, njengoba yamkhohlisa uyiva yenzani? Kanjalo izingqondo zenu mhlawumbe zingadukile. Uyabona ukuthi inkinga le? Uyabona kusukudlala ukudukiswa kwengqondo. Usathane mayifuna ukubamba ikholwa afuneka libambe la adlale la. Ngoba umuntu amaqhinga lo udlala la engqondweni. Hallelujah. Abambe la engqondweni. Ukuthi umntazana ahlekelwe ivangeli la engqondweni. Yes. Bangakanani abantu bebhesikade evangelini? Satan. Baze bafe bebhesikade kufe nabafundisi khona omunye bekemlalela. Khona lo bekemlalela waseNatala. Yazi ngeke ngathi nje ngeYouTube le 2 minute nyana. Ngabona cha udlalile uSathane ngayo. Uthi ushumayele about 20 years eshumayela. Namhlanje insindisa kayifuna la ihambe khona. Wow. Hayi nemaza ngisho manje ngizomusho la. Yamazi. Neyamazi. waseNatala. Uyabona nje umdlalo lo. Shumayela iminyaka emingaka namhlanje akakafika ezulwini kanti reason yokukholwa yini? Akusukufanele uyofika ezulwini. Akakafika ezulwini sewuyeke phansi. Bonke lebandla belilandela selilandela lehlathini. Ngabona ukuthi hayi uSathane akusumdlalo. Sintanga yomuntu uSathane. Ngiyangimcela every day uJesu Nkosi ungisize. Ungisize. Ngicela ungisize ungibambe ngesandla Nkosi. Angeke ngikwazi ukumelana nale ndoda. Yakwazi ukudukisa ingilosi ezulwini bengeyini mina. Sathane akadlali. Sathane kulethela umuntu ozokunikelela ngeMercedes. Yes. Mercedes. Akuvala amehlo. Edile ngabo. Hamba kuze David. Yeah. Singakusudlulesa kancane kuDavid. Amen. Angisho uDavid wamvala amehlo. Yes. Ulala nomfazi kaUriya akaboni ukuthi ku-wrong. Yes. Maye qeda lapho yona uUriya ufuna ukuya kubulalisa. Hey boy. Maye qeda uhlala kamnandi yakhothela eJoseph. Semthathile umfazi kaUriya ubulela uUriya uthi akwenza akaboni ukuthi wenza into wrong. Uhlala kamnandi esitulweni sakhe esikhulu uDavid. Uyinkosi. Hey. Ufile uUriya. Thathi umfazi kaUriya sewulana. Akaboni into wrong. Akaboni into wrong. Kodwa kuze kufika aboNathanael. Yes. Wathi efika uNathanael bavuleka amehlo kuDavid. Hawu. Kodwa sokuyesogwini. Abazalwane bayabulala bengaboni. Balahlekelana noNkulunkulu bengaboni. Banobe bathi basendleleni ngashimayela umlayezo ukuthi ethembisa uSathane. uSathane mayefuna ukukushaya, mayekushaya uSathane akakukhiphi. Ha? Uyabona mawuhamba ku-freeway. Kunale line abathini i-barrier line. Awufuneki utholakale ngala. uSathane uyakwazi ukuthatha athi hamba lapha elayini. Sewungale kwelayini uhamba endaweni ku-barrier line. Le line awusekho. Wena uyazilonga usabona hayi mina ngisahamba nanti isonto hayi ngisangena esontweni. Kanti sewungale ku-barrier line. Jesus. Athule nje. Sincede. Uphikwa into eyi-1 ukuthi hayi ngoba sekubherela line so cross iline le sekakwindawo le-wrong. Amaphoyisa bayengamthola lapha azombona. Kodwa yena ubona imoto ayisezandla fufu isahamba la. Hayi sahamba sonke sisesekulile semtrack. Kanti kudala shifta akakhiphanga all together. Ukwazi ube yimember of the church. Kube futhi ushumayele kushumayeleke futhi. Hey. Kanti sengale kwelayini. No, bawo. Hallelujah. Uyabona ngoba sekuqhamuka ama-traffic cop athi ndoda ufuna nini? Awuhambi la wena la. Amehlo. Siyakubhala. Amehlo avalekile. Hayi. Sonke sikhulekela ukuthi ibandla livuleke amehlo kule khathi zokugcina. Funda siqede sithanda. Amen. Amen. Uthi mhlawumbe zingadukiswa ziyeke ubuqotho nobumhlophe ngabuKristu. Uyabona ibandla lakhiwa ngani ke bazalwane?
fanele ibandla libe njani? Libe mqotho, liphinde libe mhlophe ngakuKristu. Hayi ngasebantwini, hayi kubafundisi, hayi kubishop, kodwa libe mhlophe ngakuKristu, libe mqotho ngakuKristu. Ibandla likaKristu kufanele lifuze yena, libe mhlophe ngakuKristu, liphinde libe mqotho ngakuKristu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Uthi manje ngiworried ngani? Nginalokhu ngani ukuthi kungenzeka njengoba inyoka yamkhohlisa, nani kungenzeka niyeke ubumhlophe ngakuKristu nobuqotho ngakuKristu. Kanti ibandla maselakheke kahle nomikholo umzalwane asakheke kahle ngevangeli uba mhlophe ngakuKristu, abe qotho ngakuKristu. Hallelujah. Amen. Funda sithandaza. Verse 4. Ngokuba uma kufika umuntu eshumayela omunye uJesu. Uyezwa manje ukuthi kunenkinga. Kufika omunye umuntu uyashumayela naye, kodwa ushumayela omunye uJesu. Uyabona ukuthi ivangeli inkinga kanjani? Uyabona ukuthi ivangeli lifanele lihlole yonke into. Hallelujah. Ungapheleli nje kuthi hayi kushiyayeliwe, hlola, iba nomoya wokuhlola. Lithi iBhayibheli abaseBeria babe bahle, babehlola imibhalo ukuthi zonke izinto ezishinyayelwe ngabapostoli zinjalo na. Hlola ukuthi yonke into injalo na. Amen. Hallelujah. Amen. Funda. Esingamshumayelanga noma namukele omunye umoya. Uyabona ziwu-3 lezi. Eningawamukelwanga. Uyabona ukuthi ziwu-3 lezi. Kunomoya omunye, kunoKristu omunye, kunevangeli elinye. Uyabona ukuthi usankingeni engakanani ngesikhathi esikhulu? Uyafanele uhlole yonke into, hlolana umoya ukuthi bangabakaNkulunkulu ngoba kunamanye amavangeli, kunabanye oKristu, kunomunye umoya. Hallelujah. That is why ke lo munye umoya uvumela yonke into, lo munye uKristu uvumela yonke into. Awu hallelujah. Lelo linye ivangeli livumela yonke into. Ngoba ngelinye ivangeli akusilo lelo ebushinyelo mpostoli. Awufunde la. Noma elinye ivangeli eningalamukelanga. Nikubekezelele kakhulu. Awujambe uyofunda verse number 12 no 13. Verse number 12. Yes. Kepha engikwenzayo ngiza kukwenza futhi ukuze ngibaphuce ithuba abafuna ithuba lokuba bafunyane benjengathi kulokhu sibaphuce ithuba laba bafuna ukuthi bafunyane benjengathi kanti abanjengathi. Amen. Awu amen. Banjengathi ngaphakathi hayi ngaphakathi. Awu amen. Ngaphakathi lokho esikushumayelayo siko lokho abakushumayelayo. Thina singapha uKristu wethu ungaphakathi nangaphakathi. Amen. So kufanele sibaphuce ithuba laba bafuna ukuthi bafumane benjengathi kanti abekho njengathi. Awufunde iBhayibheli lapho. Amen. Kepha engikwenzayo ngiyakukwenza futhi ukuze ngibaphuce ithuba abafuna ithuba lokuba bafunyane benjengathi kulokhu abazibonga ngakho ngokuba abanjalo bangabapostoli bamanga. Bangiyini labo? Abapostoli bamanga. Uyabona ukuthi uphila esikhathini esinzima. La ushuma uphila khona kunabapostoli bani? Bamanga. Kodwa nabo ngabapostoli. Awu amen. Bagcwele umhlaba wonke. Uye Nigeria bakhona, uye Europe bakhona, kodwa ngabapostoli bani? Bamanga. Angisho abanimele iqiniso abapostoli bamanga. Iphiphi iqiniso bayaliphendukazela. Bathi uzongena ngegrace ngoba abapostoli bani? Bamanga. Uyabona uphila esikhathini esinzima. Uphila la kunabapostoli kodwa abamanga. Manje ithi inkosi yabaseBeria lithi babe bahle, babehlola imibhalo ukuthi ngempela lento abapostoli ababashumayeza yena injalo na. Sasinebandla lingahloli thina. Elivele lingene nje njengezimvu zingena esibayeni. Awu amen. Kanti fanele uhlole ukuthi ngempela laba bangabapostoli bakaNkulunkulu noma abamanga. Ngoba nabo abamanga bakhona bayashumayela baphethe iBhayibheli. Bayalazi futhi. Amen. Yakubakhona barazi kakhulu ivesi.
Njengomoya ingcwele wena ukuthi ubanqobe. Ngaphandle komoya ingcwele ngeke akulunga. Awufundela abapostoli bamanga. Ngokuba abanjalo bangabapostoli bamanga. Izisebenzi ezikhohlisayo. Izisebenzi ezinjani? Ezikhohlisayo. Uyabona ukuthi uphila esikhathini esinzima la kunezisebenzi ziyasebenza kanti isebenzela ukukhohlisa. Isebenzela ukudukisa. Hallelujah. Awu amen. Awufundela. Baziguqula abapostoli bakaKristu. Bazali? Baziguqula. Baziguqula abapostoli bakaKristu. Umhlaba ophila kuwo. Sizokulethela le warning nje ukuthi be vigilant. Be alert. This is the end time. Lithi iBhayibheli kuyoze kulahleke nabakhethiweyo makungenzeka. Bekulahlekiswa ngabapostoli bamanga. Hallelujah. Abadukisi bekhathi sokugcina. Awufunde siqede la. Akumangalisi ngokuba uSathane wokuqobo uziguqula ingilosi yokukhanya. Uziguqula yini ke lo? Ingilosi yokukhanya. Manje uzoluka wena. Uzoluka la nayo uguqula ingilosi yokukhanya. Oh amen. Uzoluka la. Uyabona ukuthi usenkingeni engakanani? Uyafika ezulwini udelile wena. Awuke kuSathane. Ngoba uyiguqula ingilosi yane yokukhanya. Kodwa omunye ubaba sasowethu le ndoda yayigcwele uNkulunkulu. Futhi ungathi ngalisho legama lakhe. Jinjanene. Wayigcwele uNkulunkulu yaba. Kuthiwa loba mayongena etraining noma mayenza imvuselelo kwakunyakaza amadimoni. Unyakaza. Aye confess engakafika esenze endleleni ezongena. Ngendlela begcwele uNkulunkulu ngayo yaba. Twayigcwele uNkulunkulu le ndoda. Mayothenga esitolo fanele athi mayetha kusho phathi uNkulunkulu ngicela kancane nje baba ukuthi wehlise angisakwazi ukuhamba estradini amadimoni aya manifesta ehamba uyeza makuzwa lo yababa kwakunyakaza amadimoni wahlala uSathane nomstadisha bathi singamshaka kanjani lo baba singayishaka kanjani le ndoda egcwele uNkulunkulu kangaka gcwele uNkulunkulu le ndoda endlela egcwele kaNkulunkulu ayezwe uSathane ukuthi hayi ngisekhini. Kodwa weza nawo amaqhinga. Ngoba indoda yamaqhinga uyiguqula ingilosi yalo yokukhanya. Hallelujah. Weza namaqhinga. Asiye sithi lesto. Siye. Kodwa wayigcwele uNkulunkulu. Kodwa weza namaqhinga. Hallelujah. Ngoba usomaqhinga qhinga. Maningi amadoda kaThixo uSathane washayile abekade egcwele uNkulunkulu. Ngenxa ukuthi uzenza ingilosi yokukhanya wawashaya phansi. Ngokunganaki ngongaqhophe kakhulu nje uyabona emotweni akadlalela. Hayi yabona uya excel la imalini. Awuya excel uSathane akahlali. Sincede baba. Hayi lapha ngedlala. Uyawenza sure ukuthi hayi uyakubala athi abesifazane mayindlule lesifazaneni. Wamdlula ipride ngibekile uzoletha ipride mayingalethanga ipride hayi uthi hayi yona ngifuna ukubashaya ipurpose kaSathane ufuna ukushayela ibandla likaKristu libe flat neduhlula ukuthi uNkulunkulu mkhulu kunawo. Hallelujah. Kodwa ngokaqaphela amadoda kaThixo amaningi njengoba manje kunamadoda kade ehamba noBhengu ngikhuluma manje egcwele la eSouth Africa abehamba naboBhengu nabongidi akhona la. Kodwa imessage akusasiyo le ayishinyela ngesikhathi sikaBhengu. Akusasiyo imessage le ayishinyela ngabongidi namhlanje. Kodwa agcwele khona la eSouth Africa. Ashintshile imessage. Bekahamba namadoda kaThixo Bhengu ngidi. Madoda akutshela kahle ukuthi ufanele wayincike kumoya ingcwele kuphela. Ungabi namanye amahope. Ube nehope eyi-one, only God. The one who died and rise from the dead. Namhlanje lawo madoda awushintshile umessage. Kodwa bekahamba namadoda kaThixo begcwele uNkulunkulu. Hallelujah. Usithandazele mama. Ngiyakela. Usithandazele. Almighty God, we thank you. Father, we bless you, glorify you.
Mighty God, siyabonga izwi lakho linguwe, linguyebo, lingu-amen. Izwi lakho alijiki, aliguquki. Sibongile idala wey'nsuku, ukhulumile kahle nathi uNkulunkulu. Siyakhuleka mdala wey'nsuku, siyophuma siye emakhaya. Baba, sambe nalizwi lakho ngoba wena Nkosi uthe izwi lakho Baba sizindle ngalo ibusuku nemini. Heavenly Father, siyabonga inceku yakho siphe yona Nkosi esondle kangaka. Heavenly Father, ngathi ungayigcwalisela uNkulunkulu in every need, Lord, in the name of our Lord Jesus Christ. Kuba wena uNkulunkulu, wena wedwa uNkulunkulu, akekho omunye onjengawe futhi akekho ofana nawe. Heavenly Father, we bless you, we thank you. Mqinise Nkosi emandleni wakho amakhulu. Father God, we pray for more wisdom, anointing, Lord, in the name of Jesus Christ. Heavenly Father, when uthembisile wathi uyikushiya uyikusiyeka, nangale insuku zokugcina Baba sikhulekela ukuthi Nkosi mawubonakaliswe unguThixo. Heavenly Father, mawuhambe nathi indlela zonke Baba, sambe uNkulunkulu, siphile ubungcwele bakho, siphile ukulunga Baba, ubuqotho phambi kobuso bakho uNkulunkulu. Heavenly Father, siyakholwa izwi lakho ngoba izwi lakho linguyebo, lingu-amen. Heavenly Father, ushila inceku yakho ukuthi baye KZN. We pray Almighty God ukuthi bahole endleleni, bahambe nawe uNkulunkulu ngoba Nkosi uma ungekho abuyikuhamba endleleni. Father, we pray for the presence of the Almighty God to take control and to take over. Intervene, O Lord Jesus Christ, in every situation, mighty God, because you are bigger, you are mightier, you are above the sea, you are above the ocean. Akukho linganiswa nawe, akukho faniswa nawe. Baba, sichuphakeme, we exalt your holy name nasentambama. Lord God Almighty, in the name of Jesus. Baba, siphuma sayo emakhaya Nkosi, sicela ukuthi besuhamba nabo bahole nasendleleni zabo, because God uthe wena uma siminga kuwe ubani omelana nathi. Nkulunkulu, siphuma kule ndawo ima ngakithi. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ. Heavenly Father, we pray ukuthi Nkosi mupha amandla to save more souls, God, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, we thank you, we bless you. May you cover us with the blood of Jesus, Almighty God. May you take control and may you take over in Jesus' mighty name. We thank you, Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Siyabonga bazalwane. Sifike ekugcineni. Okunye-ke announcement. Angisho njengoba sazi sinamaholimiselo ase Soweto. Nabo bayibambile namhlanje iholimiselo yabo. Then thina sibajoyina on Thursday Soweto. Kodwa nangapha kuyaqhubeka iholimiselo. Amen. And then okunye-ke bazalwane, last week njengoba besibhaphathisa this Saturday sibuya kuyo, kube nabazalwane abeke bangifonela before base Cape Town bathi bafuna ukuza, kwathothi-ke kube imsebenzini baye babambeka, abakwazanga ukuthi bareleaseke this weekend esibuya kuyo ukuyobhaptiza. So next weekend nga-arrange nabo before sizoya ku-baptism, mabengitshela ukuthi isikhathi sabo ngeke sibavumele ukuthi babe khona la. So on Saturday bazobe bela, Friday kuzodinga ukubaphathisa on Saturday. So kukhona abanye bebengifonela bethi bacela ukujoyina, manje ngizange ngisabakhumbula amagama nani. I don't know ukuthi kuzoba kanjani, but-ke mhlawumbe abanye aba-around abangazange bakhona ukubhaptizwa kuzodinga ukuthi bakhulume, basi-contact kuma-details wethu ukuze sizo-arrange that baptism nabanye, because laba base-Cape Town bazofika la on Friday. Abase-Cape Town ngathi bayi-4 fanele babhaphathise. Omunye bekafune namhlanje kusho ukuthi bekazoba ngo-5, but-ke due to ama-arrangement wakhe ngathi ngekakhona, but kuzofika bayi-4 at the moment. Amen. So siyacela ukuncediswa lapho kuleyo baptism. Amen. Ya Saturday. Bese-ke kuba ile yase-Durban nge-25. Amen. I think you know.